Sanibonani nginibingelele ngokukhulu kuyithoba ngudlamini usibakhulu Jamakajadu Nkomo zidle ekhaya ngoba isola belusi usigunya mkhonto umfazi mabele made wancelisa ingane ngaphesheya komfula umfana wale kude le mandeni ngaphansi kwenkosi ngaphansi kwenduna umathonsi ngane zakwethu siyanamukela kolunye uhlelo bafethu oluyinqazivele ikhokha sesiphinde sabuya ke bafethu uma ngabe kunomuntu okolotayo anginandaba ukuthi ukolotani sifonele usibhalele mfethu sizofika sizokulandela imali yakho sizokulandela lokho ekumele ukuthole mfethu ngoba akusizi ukuthi umuntu akolote egcineni mase kumele akubhadale seyakubalekela usecima ifoni okanye akasatholakala nala ahlala khona thina ke njenge King Ginger TV ilokho esizokwenza lana ukuthi singene la kuthiwa ngena khona siphume la kuthiwa siphume akuphunywa khona siphuma siphethe into esandleni njengengoma isho ukuthi uphethene esandleni nathi khona lokho esiphuma sikuphethe Khethi Matlala ngokusho kanjalo ngithi asambe sanibonani ngokukhulu kuyithoba udlamini lona sibakhulu Jamakajadu Nkomo zidle ekhaya ngoba isola belusi usigunya mkhonto umfazi mabele made wancelisa ingane ingaphesheya umfula bafethu ngiyanamukela kolunye uhlelo oluyinqazivele ikhokha sesiphinde sabuya nolunye udaba olushisa izikhotha mawusijwayela kabi kujuza lo muntu mangabe imali awusiniki sithatha lokho esithathayo sihamba sokuthengisa bafethu abantu abakolotayo abapheli abantu abakolotwayo abapheli ingakho nathi lo msebenzi ngokuthi uphele sizohlezi siwenza kutaki akunakonto ozolanda akunakonto ozolanda mfethu hayi ngendlela okuyiyona ikhokha ibuyile ikhokha ibuye ngamandla omabizwa basabele ungazijwayela kabi sihambe sibone ukuthi basiphatheleni bafowethu siphinde sinabukele futhi kolunye uhlelo olwekhokho oluyinqayizivele la esingena khona ngendlovu yangena la esingena khona engangena khona siyangena sibuye la bathi angenwa khona siyangena sifike sithathe lento esizoyithatha sifike silanda umuntu esizomlanda yabo ngiphethe usisi lana mfethu uyakhala mfethu uyakhala so ukhala kwakhe angifuni unikuze ngami ngifuna nizwe lekena khuluma sisi wami ngicela usondele abanye abantu bacabanga ukuthi kuzodlalwa la sawubona sawubona njani ngiyaphila njani ngiyaphila igama welcome kwaKadlamini ngibuya ku King Ginger TV ngihamba nekhokha yebo sisi ubani igama unathi Nodolo nathi Nodolo yebo Nodolo yebo sisi wami usibhalelile usibizile sila sifikile bengicela ukuthi nje mhlambe ngamafishane usazile ukuthi ukungani sila namhlanje bhuti wami nginenkinga la nginomfana umngani wami okay umngani wami lo ngimboleke imali ewu450 last month yeah manje akayibuyisi kudala ngimfonela mangiya kowabo uyangizimela nje so bhuti wami ngize la nginibhalela ngifuna usizo okay mana ke mntakwethu ngicela ukubuza ukuthi wena ngiunderstand ukuthi umngani wakho kodwa mhlambe umboleka ngaliphi imali yini wakhala ngani mayifika kuwena ezofuna le mali bhuti wami sijwayelene ukubolekana imali ne sijwayelene mara manje angazi ukuthi ungenwe yini angazi bhuti wami so ukufona momfonela kwenze njani hayi ayiringi ngisho ukuring angazi maybe ungiblockile ayiringi ngisho uringa nje mangisiya kibo kuthiwa akekho kuhleze ngekho nje hleze ngekho awusamthoni ukumthola kubo thola yayinkinga ke mfethu uma enjalo yazi ngithi inkinga ngoba nathi sizothi siyakhona sifike sishaya ipali nathi singamtholi kodwa bhuti yami ngiyamazi la asebenza khona okay ngiyamazi usebenza kwisitolo samakula ngale ngiyamazi la sebenza ya ngiyamazi kwenza izinto zibe lula so alright sisi wami ngiyakuzwa mntama asenze kanje singamoshi isikhathi njengoba uwazi ukuthi usebenza kuphi ngicela ukuthi kube wena osihambela phambili sihambe siye khona okay bhuti wami singahamba sihamba ngapha ne okay ngoba mfethu egcineni kosuku ngiyazi ukuthi singabantu anti siyasizana yebo yeah mawushoda nami ngiyakunikeza nami mangishoda uyanginikeza andisijwayelene ukunikana nje uyabona ke manje mase ngikunika ungasayibuyisi sekuyinkinga mfethu sekuyinkinga ngidinga kanjani le mali ngiyazi ubungeke uziwenze zonke lezi zinto ungayidingi uyayidinga ngempela hayi uzoyithola thina mase sifikile kula usebenza la yebo bhuti usebenza la ngiya uye lo Kethi ngicela uzobona la ukuthi uyacasha ubona usisi wacasha
Awoza mfethu, woza nkalakazi, awoza. Hamba. Akusiza ukucasha mfethu, sesila. Sesifane lapho. Okay, ngiya-understand mfethu, nathi sisesipani. Sisesipani mfethu, sawubona bhuti. Sawubona Frobani kunjani? Ngiyaphila mfethu, igama ngu-Welcome ngadlamini ubani bhuti? Hayi igama lami u-Otto Frobani. Odwa, Wakalanga. wakalanga. Usisi uyamazi? Hayi ngiyamazi. Umazi kanjani mfethu? Awusisi ngiyamazi bengiboleka imali kuye. Vele sihlala ekasini eliyi-1 kahle kahle. Uyasho naye. Yabo nami ngizobe ningibone ngisesipani no. Sure. Ngamphana ngihlanganise ukuthi ngika imali yakhe Frobani. Okay. Manje mase ningilanda kanje Frobani. Shuthi mase sikulanda kanje izinto ayisahambi kahle. Frobani ngithatha. Kunento ekumele yenzeke egcineni. Sisi wami ngicela ukhulume naye mfethu ngoba umuntu ojwayelene nawe wena umazi. Futhi imali ndikunike last month. Ndikunike last month imali. Ndiyazi nikela. And bekufanele unike nini? Hayi kwathi. Uthena unganinikeza kaloku ungona ngokucinga uthi bana uzosebenza le mali yami. Uthi ngithini mina? Ngingiyazi ukuthi kunzima bani yabo. So ndiyazama uhlangahlanganisa. Into enzima ngoba boleka imali yami zange utsho kimi ukuthi kunzima. Uzonisokolisa xa ndiyifuna. Obvious bengizogaya imali yakho. Manje mase ungilethela amakhadi. Ubuzo mngani? Hayi ndithini because kudala ndilindile. Xa ndisiya kowena xa ndikufonela inamba yakho koqala ayiphumeli. Ayiphumeli inamba yakho. Ithina umblokile noma usushintsha inamba. Kuthiwa ukho nje. Sonke isikhathi awukho wena endlini. Hlezi ungekho awusatholakala. Ufuna ngenze njani? Ufuna ngenze njani? Angithi ngiyazama ngiyaphana. Ngihlanganisa imali yakho nje ukuthi ngizogaya imali yakho. Kunini ngoko? Ngayazi ukuthi ngidala manje ngicela ungayisithatha inyane nami ukuthi ngithani. Isikhathi esingakanani mfethu ngoba ubudinga isikhathi. Ukuba ubudinga isikhathi mfethu. Ubezothi mayikufonela uyibamba ifoni yakhe umchazele ukuthi mfethu ngisanenkinga ayikakahlangani le mali. Okanye mayifika kini ungamcasheli ungatsheli abakini bathi ukuthi awukho ukhona. Uyabo ubuzokwenza kanjalo ukhulume ureason naye. Umuntu naye uyareason ubezo understand mfethu angithi. Yenza icebo ke bhuku yami. Yenza iplan mfethu. Andihambi apha ningayifumana. Yabona. Kaloku ngoku nginayo. Andithini kaloku ngoba kudala kaloku ndikulinde. Uyasebenza mos awunawo kanjani? Ngaholi mosikhuluma manje ngizomkhaya. Nangu umlungu wakho, nangu umlungu, nayi ingami lakhe itshela iholele. Indawo loku business yami nomlungu wakho. Itshela iholele. Ngeke ngikholele imali. Big boy. Oy. Mana mfethu Wenza njani? Hana phone yakhe iphi phone sister. Ke phone nathi. Futheke. Oh nasemsebenzini awusasebenzi uyahamba. Nasemsebenzini usushayisile. Uyahamba. The big boss is leaving. Is he knocking out? He's knocking out. We are leaving him. We are letting him go. It's not time yet to go. He's leaving. Please don't pay him. Don't pay him. You see he's leaving. What time is it now? What time is it? Please to show me time. What time? What time? 11 past 11. What time does he knock off? 6. 6. But he's leaving by this time. Please deduct. Yeah, deduct. Siswami, utholeni? Ifoni wash. Nekepisi. Futhi le Nike. Le Nike. Akuhluphi. Mntama yenza kanje ngicela ungenzele kanje mfethu ne. Ngoba ngeke ngathanda ukuthi uma ngabe sithatha izinto kumuntu ebese sidlulisa same time. Yabo ngicela ukuthi uyigcine kuwena lezi zinto iviki nje lodwa. Yabo uyigcine kuwena iviki elilodwa. Uma ngaba kabuyi nento ezwakalayo nento ephathekayo unelungelo lokuthi uyithengise lezi zinto. Unelungelo ukuthi uyithengise uthola imali yakho back. Yabo if uthola imali extra it's fine. Eyakho mfethu, eyakho. So sifikile King Ginger TV sikhokha sazozama ukuzokusiza usizakele kunento ophume nayo awubuyanga ungaphathanga lutho. Ngicela uyibongele mfethu ku King Ginger TV. Bengicela ukubulela kakhulu ngento enenzele yona namhlanje. Ngiyabulela kakhulu. Ngoba babe ningekho ngingazifumenanga nezi zinto ukuthi ngizofumana imali yami. Ngiyabulela kakhulu. Siyabonga kakhulu mfethu bafethu i-advise le just an advice. I'm not saying that we should not borrow people money but kwesinye isikhathi as much as singabangani sihlezi sibolekana imali but kumele ube no sometimes ukuthi yazini la no I cannot do from it. Now on ndizawutsho You have learned a lesson. Yeah, you have learned a lesson. Siswami singabe sakubambezela mfethu siyabonga kakhulu ukuthi nathi siyajabula ukuthi sikwazile ukukusiza. Ungakhuleka mfethu uhambe siyabonga. Ngana kwethu. My friend. Yes. Since the guy left, let me be the one who replace him. Let me come and work here. Okay. You are hiring me? Yebo. Okay, thank you so much. Sengithola umsebenzi bafethu. Ngisebenza la
ngizosebenza la manje ngizongena ngizoshayisa ngo6. Khethi Matlala mfethu sikwenzile bese kuzelelana siKing Ginger TV sihamba nekhokha. Siyabonga kakhulu mfethu uqhubeka ubheke continue watch subscribe ulike ucommente usitshele ukuthi ucabangani nawe mfethu uma unenkinga mfethu ubhalela ku King Ginger TV mfethu usitshele ukuthi inkinga yakho yini. Ubolekise ngamabhodo akho umuntu asafuna ukubuyisa amabhodo yabo. Whatever it is that umuntu wayithatha wamboleka yona sibize sizofika mfethu sibuye soyilanda leyo nto. Khethi Matlala asambe mfethu. Sanibonani ngokukhulu ukuyithoba uDlamini Loni sibalukhulu uJama kaJadu Nkomo ekhaya ngoba isola belusi uSigwinya Mkhonto ufazi mabele made wanxelisa ingane ingaphesheya komfula bafethu ngiyanamukela kolunye uhlelo oluyinqazivele ikhokha sesiphinde sabuya nolunye udaba olushisa izikhotha. Mawusijwayela lapho wena. Kuthuza lo muntu. Mangabe imali awusiniki sithatha lokho esithathayo sihamba sokuthengisa. Abafethu abantu abakolodayo abapheli, abantu abakolodwayo abapheli. Ingakho nathi lo msebenzi ngokuziphele sizohlezi siwenza. Utaki akunakonto ozoyilanda. Akunakonto ozoyilanda mfethu. Hayi. Ngendlela okuyiyona ikhokha ibuyile ikhokha ibuye ngamandla omabizwa basabele azosijwayela ungazijwayela kabi wena sihambe sibone ukuthi basiphatheleni.